Ukuthula bazalwane bami, ngiyanibingelela nonke ngegama lika Jesu Kristu. Ngiza kini namhlanje nomlayezo omncane noma isifundo esincane nje. Sihloko sibalekile kodwa esikhuluma ngokugxekwa noma ukuthi sibhekana kanjani nokugxekwa. How do we respond to criticism? Ezweni esiphila kulo, emakhaya esihlala kuwo, emisebenzini esisebenza kuyo, emabandleni esikhonza kuyo neseva kuyo, we are always faced with criticism. Kodwa into engiyiqaphelile ukuthi abagxeki esikhathini esiningi abantu abangenzi lutho. So angazi noma umsebenzi wabo ukubheka laba benzayo bese beyagxeka, kodwa esikhathini esiningi abenzi lutho abagxeki. So lo mlayezo ke uqondene kakhulu nabenzi bomsebenzi, ukuthi kulomsebenzi obaluleke kangako owenzayo musa ukujivazwa abagxeki bakho. Qhubeka nalomsebenzi owenzayo, ubalulekile. Bayeke abagxeki bakho baqhubeke nokwenza umsebenzi wabo wokugxeka, but wena remain focused in the important task obusy ngayo. Ngifuna ukuthi ke ngoba siyibandla sithathe umzekelo kaNehemiah eBhayibhelini ukuthi yena waresponda kanjani noma wabhekana kanjani nabantu abamgxekayo nabantu abahlose ukwenza okubi ngaye. Niyakhumbula i-background kaNehemiah ukuthi uNehemiah wayebhekane ne-task very important. Waqala wamanage i-project yokuvuselela iJerusalem. So after edicidile uNehemiah wayenza kahle i-project yakhe, wayidayisa kwabakhona bathengayo, the idea and the vision. Uma kulokusetshenzwa izitha zavuka zaqala ukugxeka. Uma sibheka lapha kuNehemiah ku chapter 6, isihloko sithi amacebo ezitha ngoNehemiah. So what is very strange ukuthi labantu abasigxekayo iBhayibheli libabiza ngezitha zethu. They always have got plans against us. Banamacebo abahlale benawo against us. Thina sazi ukuthi siyalwa nabo, ngoba abanye babo basigxeka nje namhlanje, izolo kade sibasiza, but all of a sudden they have become our enemies. Kufanele sibalwise yini? Cha. Thina kufanele siqhubeke nomsebenzi wethu esiwenzayo. Ngicela ukufunda amavesi amabili kule ncwadi kaNehemiah chapter 6. Ngiyofunda nje ivesi lesibili nelesithathu eBhayibhelini lesizulu. Hamba nami bazalwane bami. Osanibhalathi noGeshemu bathumela kimi bathi, woza sihlangane komunye wemizana yaseThafeni lase-Ono. Babehlosa ukwenza okubi kimi. Verse 3. Ngathuma izithunywa kubo ngathi, ngisebenza umsebenzi omkhulu, anginakwehla. Umsebenzi ubuya kumelani? Ngiuyeke ngehlele kini na? Inkosi yobusisa ukufunda kwezulayo. So sithola ukuthi whilst uNehemiah ebusy ngale project yakhe, oSanibhalathi noGeshemu bathumela kuye bathi, woza sihlangane kweminye yemizana yaseThafeni lase-Ono. So uma bethumela le invitation kuNehemiah, uNehemiah understood. Yingakho kuvalwa le verse lesibili ngamazwi athi, babehlosa ukwenza okubi kimi. Taka baba, don't respond to all the invites zezitha zakho.
Sometimes izitha zakho ziku-invite ngokukuchapha ngenhlamba. Don't stoop low and respond. Sometimes izitha zakho zikuneka kuma social media zikhuluma kabi ngawe, zi-evaluate umsebenzi omuhle owenziwe uwe. Don't stoop low. Refuse ukwehlela ku level yabo. Verse lesithathu lithi uNehemiah wayesethumela ithunywa kubo, uyaresponda kuNehemiah. Uthi ku response yakhe, ngisebenza umsebenzi omkhulu. One thing that you need to know, izitha zakho ziku-criticize nje because they have identified ukuthi what you are doing is huge, mkhulu lo msebenzi owenzayo. They can't do it themselves. As a result, baba bitter, bafuna ukudistracta, bafuna ukuthi uyeke lento yenzayo ngoba inkulu lento yenzayo. So uNehemiah wathi angikwazi ukwehla ngoba lo msebenzi engiwenzayo mkhulu. Uma eqhubeka uthi ngenze njani uyeke lo msebenzi engiwenzayo ngehlele kini na? Nehemiah refused. So I'm appealing to you. Sisebenzi, qhubeka nokusebenza. Wayeka amavila asephenduka izitha zakho, aqhubeke nokugxeka. You are called to work. And njengoba usebenza nje, yebo ngokwemvelo we expect abantu esibasizayo nesibasizile ukuthi ba-acknowledge ukuthi sibasizile noma bengasibongi, but ubuntu ukuthi ba-acknowledge ukuthi sibasizile. Kodwa sihlangabezana nakho kuphambene nalokho. They in turn become our enemies. Should we fight them? No. Abantu abakugxekayo abanye bakhotha izinto abathi bakubonile uzenza, babekhona uzenza, kodwa bazange baziraise ngalezo sikhathi. But now that they are threatened by the kind of work you are doing, they want to name and shame you. Ngiyacela, don't lose focus. Don't respond to your criticism. Remain focused. Bayeke nabo baqhubeke ngokugxeka. In conclusion, what am I saying ngalesi sifundo? Ngithi we must expect, kufanele ke sikulindele ukuthi sibe nezitha and izitha zizosigxeka. Kodwa si understanda ukubaluleka komsebenzi siwenzayo. We are not going to respond to ukugxekwa kwethu. Asiyukuphumela ngaphandle siza nezaba zokuhlanza igama lethu. Kodwa iqiniso yilona elizohlanza igama. Gcina ngalamazwi athi, remain focused. You have an important task obhizi ngayo. Qhubeka ngayo, wenza umsebenzi wakho. Walk tall,
bheka enkosini wenze umsebenzi. Nkosi yomusa ikubusise. Amen.